Sanibonani ngokohlelo eliphezulu nangoqaphelo eliphezulu siyongena enyakeni ka-2024 anginibingelele nginamukele li-channel eMasweti Media Production okubingelelayo ngixolisa ngibonakala umzala phansi le enkandla emahlathi amnyama ngane wethu mangabe ke uyaqala ukufela i-channel cela ungenze iqiniso ngokuthi uchofa subscribe mawuthi ke uyabuya noma uthi ubani cela ukuthi maqedwe ukubuka le video ushaye like bese ke uyakhomenta ke kulolu daba ke engize ngalo namhlanje. Udaba ke engize ngalo ke namhlanje ukuthi ke kumbhedeleke umfoka amacingwane uNgizwe i-president of the Bhinca Nation emva ke kwenkulumo ke akayenza lapho khona ke ayeqondisa igwegwe ekhuluma ke noMalema emtshela ukuthi le nto ungayenzi le ungayenzi emtshela ke lapha ukuthi ke into ke akayenza le eLimpopo engacabanga ukuthi uzoyenza nangapha ke KwaZulu Natal kuMazulu bese ke eyaphumelela. Ayike abantu ke bayibona ke lenkulumo kaNgizwe ke bangayithanda ngoba phela ke bakhona abanye abantu ke abangawona amaZulu abamthandayo uNgizwe kanti futhi bakhona abantu abamaZulu abathanda ke uMalema. uNgizwe ngoMchunu ke washelela ulimi ke hawu waphuma ke esandleni ke wagcina sekhuluma kabi ke ngabe ezinye izizwe ke hawu abantu ke labo ke abangakuthandanga ke lokho bayilokhu beyithrendisa ke lenkulumo balokhu beyixhumanisa ke lenkulumo ke yazi hamba afika nabakwa JAC abakwa JAC kwinkampani ke le ekhiqiza ke imoto Ngizwe Mchunu kade ke isebenzisana nayo sokhumbula nje kulonyaka phakathi nalonyaka lo kade ke announce ukuthi usesebenza ke nabo ke kulamaveni abo ke nakho ke simbone edlala nangawo ke lapha nemidlalo yamanzi. Hawu ke sekubhedile ke phela ke manje ke kwamacingwane emva nje ukuthi ke enzeke leya video kwadlula mhlawumbe insukwane ezu4 noma nje ezu5 abantu ke belo bemthrendisa kule video le bemgxeka abanye. Hawu uJack wambhalela incwadi bhala incwadi ke nje wabhalela umphakathi wathi hayi thina ke njengabantu bakwa JAC siyaxhelanisa kakhulu nje nobandlululo lwabezizwe noma beluphi uhlobo lobandlululo siyaxhelanisa nalo okwenziwa ubaba uMchunu asamselana nakho futhi ke soyithatha izinyathelo zokubhekana nalolu daba seyithathiwe. Emva kwalolo suku bahloma incwadi bayihlomela uNgizwe ke bathi hey wempoka amacingwane ngoba ke wena ke usukhulume kanje ngalaba bezinye izizwe usukhombise ukuthi wena kahle usebenza ngoZulu kuphela labanye abantu ababona emhlabeni. Cela ukuthi nathi sibuyiseleke ongokwethu ke sibuyisele iveni lethu udlelwane bethu siyahlakaza ke njengamanje. Hawu siyadlula ke insuku mhlawumbe ezimbili noma olulodwa bamthumele incwadi bathi wendoda akuthi kushaye 29 lezi nje zayizona ukuthi kushaye 29 imoto yethu sibe sisibona sila egarage mangenjalo ayi kuzobonakala. Hawu lathi ichunu kuNgizwe mfana wami awungithatha ungihambise lapha ngihambise iveni lapho. Walambisa ke iveni kumacingwane kusikhuluma nje akasenalo ke iveni la kaJAC ubudlelwane bakhe ke nabantu baka JAC sebuphele nya finish. Ngicela ukuthi ke njengoba sengizophuma ke uyizwe ke wena ke le video ukuthi ke umacingwane ke ubekhuluma kanjani ke ngathi ke ekhuluma noMalema ke lapha bese ke uyaphawula ke lapha ngama comments ukuthi ke wena kuthini ke ukuphawula kwakho ke kule nkulumo ke kaNgizwe Mchunu. Ngiyathobeka ngayo yonke indlela entenziwa amabhokobhoko. Wena Malema ukusidakeke lo mbombo kanyoko uzokhuluma wena ufike ulwe ngolimi lwazi izitha ukhuluma isingisi bese uzogxeka ukuthi amabhokobhoko ay symbol of apartheid while you are speaking English which is the language of apartheid. Uyisilima nje esihlambile yabona kuningi okuhle enguncoma kuwe kodwa mase usiphaphela when you are seeking relevance ngamabhokobhoko political score ngamabhokobhoko abantu mabenze kahle ingane leziyana mazenze kahle ingane zenza kahle ingconyo yabo nimtolekele newesiphuphule ezasazi lesizulu yabona ukwazi ngise kuphela ulimi lokubo kwalwazi azi lutho nje futhi ngiyakuzwa ukuthi uyopaqa ukuthi uzala kwaZulu phethe mina la kwaZulu I am the border gate uyolayisha wona amashanga nangalini wafaka lapha eMabhida nginankinga kana lokho kodwa laba bakwaZulu uyobacela kimi uyangizwa awukuze uzochachaza lapha uba ngazongibone mina ngakibe lepo uhlulwa yini ukubuya le uyolontsha ngakini amadlozi akini ezokuzwa kangcono lele koseshakho hambe koseshakho wena hayi la uzosiphaphela la kwaZulu labantu bakwaZulu laba bezwa ngathi futhi uzobathola kithi mawubafuna ufuna ukukhaza ukuthi ufuna ukuthini
ufuna ukuthini khuluma isiZulu angikuzwa man hawu asidakelo kuwe thina amabhokobhoko right yenza kahle 100% akayinconywe nje uma ufuna ukugxeka amabhokobhoko kufanele ukusukela lokho engawineki wena khaphe engenze lutho sikuboneke ukuthi ucha hayi shithi kunento ofuna ukuyisho hayi uzoqina uyaqina fusa lento ephakile le wena Malema wena ucabanga ukuthi usile wena la kwaZulu kayikho isizoyishangana khohlwa ayikho isizoyishangana yithi insizala kwaZulu akudlalwa la njengoba usho ukuthi these people are not dancers futhi ungaphawula ukuze kweqe ukukhuluma ngamaZulu ngoba siyazi nje asazi nje isilo sangakithi akazi sibone lento asibone lento ucabanga ukuthi abantu bakozoziphukuphukuphu uzama usineka abazothola ivote labo ngeke uzobathola la kithi uyozwa ngathi bozwa ngathi abantu bakithi kwaZulu yebo